Okay Thembelani, ayovutha amalanga. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani uThembelani. Igama lami nguThembelani Ngweni. Yeah. Ngazalelwa eMpumalanga. Yeah. Into engithanda ukuyenza ngithanda ukurap. Yeah. Ngifisa ukuba ukucala uhamba nge-wheelchair ushaye hip hop. Yeah. Good Thembelani. Yazi noma ukhuluma nje so uyarappa. Yeah, igama lami nguThembelani. Phuma eMpumalanga. Mina ngifuna kuba ukucala ukurappa uhamba good ngenento oyenzayo. Okay Thembelani. Mawuzalwa uzalwe ukhubazekile. Yebo ngazalwa ngikhubazekile. Wazalwa ukhubazekile. Ukhubazeka kwakho into ozalwe nayo. Ngake ngahamba before ngezami inyama. Uke wahamba? Yebo ngike ngahamba. Manje kwenzakaleni kutshintshe kanjani ukuthi ungasahambi? Ukugula lokhu kwangicala ngina 12. Bona 12? Kwenzakaleni first day uzwe ngani ukuthi manje uyagula khona into engeke sahamba kahle yini mayikuhlasela lento uzweni nje emzimbeni egazini lakho? Mangabe ngihamba bengahambi normal. Ngihamba ngamantonto so. Amatsetse kwami. The more ngihamba ngamantonto amapotris aba makhulu. Okay. Mangabe ngiwa phansi bengithatha isikhathi ukuthi ngisukume. Benginokuthatha ngo 5 minutes so. So uphatheke kanjani lento le mayikuhlasela? Kwabanzima ekucaleni. Mara manje sengingamkela ukuthi ngihamba nge-wheelchair. Ngihamba nge-wheelchair. Mayenzeka lento bosempumalanga. Ngisahlala eMpumalanga. Bohlala nobani? Bengihlala nabomalumami. Bohlala nabomalumi bakho. Umama wakho ubeke kuphi? Bekasaphila ngaleso sikhathi. Ubaba? Bekasaphila. Bebasaphila. So baphatheke kanjani bona mawuvalelwa ilento efana nale? Bebazibuza ukuthi simphatha kanjani leso sifo. Bazibuza ukuthi sangiphatha kanjani. Okay, wayisi kwesibhedlela ngithi? Ngayiswa esibhedlela. Bathi esibhedlela yini? Bathi sona ngiphethwe i-muscular dystrophy. Muscular dystrophy. Imsipha. Ama-muscles wami awekho strong. Angikhoni ukwenza izinto ezisindayo ukuthi ngiphakamise izinto ezisindayo. Okay. Angikhoni ukuziphakamisa. It's called a muscular dystrophy. So abo-doctor batheni bathe uzohlala ku-wheelchair kanje forever? Bayele bangitshela ukuthi akuna-cure. Akuna-cure? Yebo. Ya lesifo lesi? Okay. Hayi siyaxolisa manje, yazi into ziyayenzeka emhlabeni. Uyangibona nami ngihamba ngama-crutches so. Yebo. Angizalwanga ngihamba ngama-crutches. Bengizabela fit, super fit. Kwazi ukwenza yonke into. Kodwa kwafika elinye ilanga nami ngawuzwa ngathi ngishawa electric so inyawo zami lezi. Hayi naku manje angisakwazi ukuhamba. Yeah, so awungitshele ubani ongathi ubheka kuye kuma hip hop stars? Engathi ngibheka kuye kuma hip hop stars KO. KO? Yebo. Why KO? Kunalento engiyithandayo ngaye. Yeah. Uyangikhuthaza ukuthi nami kukhona engingakwenza njengomuntu okhubazekile. Okay, mawungathola ithuba lokusebenza naye ungazizwa kanjani? Ngazizwa ngithokozile. Uyafuna ukusebenza naye? Ngiyafuna ukusebenza naye. Mtshele uthi KO umamele manje uzoba imamele mtshele ukuthi KO ufuna ukuthi ungifeature ngifuna ukucula nawe umtshele lewe umthanda ngakhona umtshele ukuthi uthanda nayiphi ingoma yakhe. Nangu lapha ecamereni laphana uKO. Sawona KO. Bengathanda ukufeature ngelinye ilanga. Ingoma engithandayo yakho isede ngishaya ngaphakathi. Yeah. Uzoyibona uKO. Uzoyibona uKO. So uzizwa kanjani ukuthi uvakashelwe yini namhlanje? Ngizizwa ngithokozile. Angikholwa ukuthi ngibonana noBhuti Israel. Uke wayicabanga nje le nto nje emhlabeni ukuthi
umuntu njengawe kungafika aboma orange la bazokuvakashela? Bengayicabanga. Kuba sangathi ngiyaphupha. Kuba ngathi uyaphupha ne? Yeah. Yeah. Ithi sithi ke iphupho lakho lifezekile, it's a dream come true. Ne? Yebo bhuti Israel. Yeah, it's a dream come true. Thina sithumele ubhujeri la, ne? Yebo. Uthanda ukuthini kubhujeri lo oyenze ukuthi thina sifike la kuwe? Lo ukuthanda kakhulu. Ngithanda ukuthi ngiyabonga ukuthi sona angihlanganise nawe. Yeah. Ngifisa ukuthi asize nabanye. Yeah. So nge-hip hop yakho mase sowuphumelele soyi-star sofana nabo KO, yini ofuna ukuyenza? Ngifuna ukusiza abantu abane-disability. Yeah. Ukuthi ngicela phansi le bhasi. Yeah. Ile mpukane yasiphazamisa ne? Angiphazamisa azithi kakhulu. Iwusathane umthetho wayo. Usathane. So cala le statement sakho ukuthi uthi ngizokubuza futhi. Mawusungaphumelela ube yimillionaire or ube yibillionaire nge-hip hop yakho, yini ozothanda ukuyenza futhi emhlabeni? Ngingathanda ukuyenza. Yeah. Ngingathanda ukusiza abantu abaphila nokukhubazeka. Abaphila nokukhubazeka ukuthi bakwazi ukukhuthala njengawe. Yebo, ukuthi bakwazi ukukhuthala njengami. Ukuthi sona ngibanikeza amathuba omsebenzi. Yeah. Amathuba omsebenzi. Yeah. Ukuthi sona bakhona ukusebenza nami. Yeah. So ungashayanga i-hip hop, yini omunye umsebenzi bocabanga ukuthi ufuna ukwenza? Ngifisa ukuba ucoach. Ufuna ukucoacha yini? Ibhola. Okay. Uthanda ibhola. Bekusifiso sami ngesikucaleni. Okay. Isifiso sakho sokucala ibhola. And then manje na hip hop is taking over. Hip hop is taking over. Okay. Manje uhlala nobani manje? Ngihlala nobhuti wami. Uhlala nobhuti wakhe nomkakhe. Nomkakhe. Bakuphethe kanjani? Bangiphethe kahle. Bakuphethe kahle ne? Uyathokoza ukuphila nabo? Ngiyathokoza. Bayasamukela isimo sakho? Bayasamukela isimo. Bakusiza ngazonke indlela? Banginikeza lonke usizo engilidingayo. Bakunikeza lonke usizo oludingayo ne? Hayi mfana omdala, hayi mina ngigcwele ngawo, ngizwile hayi uyagijima uyaflowa. Ithi singayimoshi, unfold into eziningi ngawe, clear whatever ongitshele yona. It's straight to the point. You are a rapper. Hayi ukuthi you want to be a rapper, you are a rapper. I believe ukuthi uzothola ithuba nawe ufeatureiwe abantu abafana nabo KO. Makungasi uKO, abanye futhi ucabanga ukuthi ungasebenza nabo abobani? Nasty C. Hayi uyingwenya, ukhethe ingwenya zodwa phela wena. Nasty C futhi sekagijima phesheya ke manje. Nami uzogcina sengigijima phesheya. Nawe uzogcina ugijima phesheya. Okay. I know. Asibonga umdali mfana kaNgwenya. Konje uthi abakangwenya bakabani awushaya ithakazelo zakho? Mtimande Pambulu. Ungwenya. Ngingwenya. Ingwenya ihlala emanzini. Ngihlala phansi kwamanzi. Uhlala phansi kwamanzi. Ngeke bakwenze next. Ngeke bangenze lutho. Okay boy. Nasi spirit. Yizo. Ngiyakholwa futhi ukuthi sona. Yeah. Ngizoba umrapper wokucala ohamba ngomchair. Yeah. Uzoba uqala ne? Hayi nevele sewubuya. Ngeke ngigive up. Wheelchair yakho i-top, i-remote, yazambela. Expensive ne? Expensive. Very expensive. Yes. Lezi phela abelungu kaningi uthola bahamba ngalezi. No, simnandi sisibona abanye phambili mfana semzini ngoba emhlabeni la baningi abantu abadinga usizo, yabo? Yeah, ithi sibabone phambili ukhululeke usale ngomoya kaNkulunkulu. Thina siphuma kanje. Ngiyabonga nawe usozohamba. Tada. Mission has been long. We've been having it, you know. We don't have to be predictable. Okay. Shine to zakho.
Let me take action, that is my option. I swear to God, I will rap until I die. I feel myself when I start to rap. No suicide doors, I will rap until I die. They call me the Lion King. I got the keys to open the cage. That is fast lane, all I need is fast car. I'm so brave, I dream big when I start to rap. Peace for the night, one for the light. This is my blood. You need to stay humble, I'm different. This is my elephant. I hope I will last forever. All I want is to rap. You can't judge me, I won't quit to rap. Thanda ukubonga ubhutsheri ngokungihlanganisa nobut Israel. Ngisazoduma njengeyizo yizo. Ngiyaphakamisa ngithi yizo yizo. Hayi. Fana kithi. Hayi, uvutha amalanga. Sawubona KO. Ukhuluma noThembelani la. Uyi-role model yami. Ngajabula ukusebenza nawe ngelinye ilanga. Khona le ngoma yakho entsha ethi Sede. Ngiyayithanda leyo ngoma ngisha ngaphakathi. Ngiyabonga Mr. Cash. Yebo, yes, yeah. SGP my orange. Ghetto Professor Kingman Namune, last man standing, fruit and veg. Boss Ori, General Potaski is up close and personal with Israel Matseke Zulu podcast. Habasho. Cheers.